Athi uJobe ukudla kuthanda. Athi mina sengimtshela iJobe sizodla laphana. Sengizwile. Ajabula uJobe. Hello everyone, hope right usuku lakho luhamba kahle. Nangukuwelile sichaza ukuthi yini le ecike uJobe ukuthi uJobe yena ubeyitshela ukuthi naye phela uzothola laphayana kwi-festival. Nangoku engasatholi lutho engasatholi nekhekhe. Akatholanga lutho. Ngathi ucikekile-ke uJobe. Akatholanga lutho akadlanga lutho. Asihambe ngiyokudlalela leyo video leyo. Ngiyacela ukuthi uma uthi uyaqala bandla ukuthi ufike lana, ngiyacela ukuthi ushiye usubscribe-ile ukuze ungaphuthelwa ama-video afana nalawa. Ashone khona-ke. UJobe akadlanga ngisho ukudla. Mina kuningi into ecasula uJobe. Ngikutshela kwakhekha kalasi. Shuthi wathula sebuka bona sebeziqhwaga ekhekheni ogezane. Wabuka uJobe ukuthi hey angaze ngayisiphukuphuku. Dliwe izimbungulu, akadlanga kudla, akadlanga khekhe. Akasehleli lutho uJobe. Athi uJobe ukudla kuthanda. Athi mina sengimtshela iJobe sizodla laphana. Sengizwile. Wajabula uJobe. Akasahlali ngakuJobe. Wafika futhi late. Ngeke usole umuntu engahleli kaJobe. uJobe ufike sekuhlala ukhuzani lapha. Ufike late uJobe. Ungazi ukuthi wayekade ehlezi kephi. Akekho umuntu omjezisa. Kodwa manje uthukuthelele wonke umuntu. Hey. Ayasiye umuntu obisi. Siyivala lapho ividiyo yanamhlanje indaba yaJobe bo ukuthi usengaze acasuke kangakacasukela ukudla. Siyivala lapho-ke guys-ke ividiyo siyibeka ungqi. Ngiyacela ukuthi phela nawe ubhale umbono wakho ukuthi wena uyibona kanjani ngempela ucasukela into yokucasukela ngempela yokudla. Kodwa phela vele-ke nje umuntu akathintwa ngokudla. Usuthenjisiwe nje ukuthi wena uzodla awusatholi lutho. Ngeke nje nawe ungacikeki. Sisazozwa ukuthi naye Khuzani yena uthini ngalolu daba. I really hope ukuthi u-enjoyile i-video. If u-enjoyile ngicela usimishe lo like button, phinde siphele usimishe nalo subscribe button and mina-ke I'll see you in the next video. Bye.